Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, Ndlalifa yezulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu wethu nguNkulunkulu odalile izulu walendlala njengendwangu, wawudala umhlaba wawuphanyeka ezeni. Uyena uNkulunkulu esimkhonzayo. Athi uNahume 1 verse 7, uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka, uyabazi abaphephela kuyena. Hhayi-ke siyambonga kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi ke siye ezwini lenkosi singakalifundi bese siyakhuleka. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwena ngalesi sikhathi. Siyabonga ukuba sibe kulolu suku lweshumi lonyaka lweshumi sisemkhosini. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Singaqhathanisa nobani? Sikufanise nobani? Nilingane na? Ayakekho. Siyacela-ke Nkosi, sikhumbula izinto esizikhulekela eziwu-5 emkhosini. Uphinde Nkosi uphendule abantwana bakho ezintweni zabo abazibekile. Sikhulekela ukukhula kumoya. Okwesibili, sikhulekela ukukhula ekukwazini Nkosi Jesu. Okwesithathu, sikhulekela ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Okwesine, sikhulekela ukungcweliswa ngezwi ngoba izwi lakho liyiqiniso. Okokugcina, sikhulekela ubunye kuKristu Jesu. Siyabonga ngoba umkhuleko owawukhulekayo Nkosi kuJohn 17 wathi ucela sibe munye njengoba wena noBaba nimunye. Sikhulekela lobo bunye Nkosi owabukhulekelayo. Siyacela usinikeze bona lobo bunye ekhaya lezwi, usinikeze lobo bunye entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Usinikeze lobo bunye ebuholini, usinikeze Nkosi ukuzwana. Ngiyawuqalekisa umoya wokungazwani, ngiyawuqalekisa umoya wabantu abangabambisene emsebenzini wakho. Siyacela Nkosi uhlale unathi ngomoya wakho oyingcwele. Ibusise nale nkonzo ukhulume uzambule phakathi kwethu. Dumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, emuhle, uyababazeka, unguNkulunkulu ongcwele. Sizoya-ke ezwini lethu. Khumbula sikhuluma nge-item yesibili esikhulekelayo, ukukhula ekumazini uNkulunkulu. Ukukhula ekumazini uKristu Jesu. AbaseFilipi chapter 3 uverse 7 no-8 uthi kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Sizogcina khona lapho. Soqhubeka uma isikhathi siqhubeka. Sikhulume kakhulu ngale ndaba. Sathinta izinto okufanele umntwana kaNkulunkulu azishaye indiva. Nezinye-ke uMoya oNgcwele akakumbulele zona okufanele uzishaye indiva. Bazalwane, asinaye uNkulunkulu o-understand-ayo. uNkulunkulu wethu aka-understand-i kodwa uNkulunkulu wethu ufuna senze izwi lakhe kwaphela nje. Ukuthi izwi lakhe likubiza ukuthi ulahlekelwe yikho konke onakho ngenxa yokuthi wakuthola ngendlela engalungile, Ukuthi izwi lakhe likubiza ukuthi uhambe uyolala emnyango ngoba indlu wayithenga ngendlela engafanele, izwi lakhe liyizwi lakhe. Ungamsebenzela umenzele konke, kodwa ufuna kulalela izwi lakhe. Ngesinye isikhathi kunzima, kunzima bazalwane, kodwa kufanele ulenze izwi lakhe. Ngike ngibuke njengoba kunamathenda exhaphakile, abantu bengena ngendlela abangena ngazo, abantu bathola imali, barobhe, bangawenzi umsebenzi ngendlela. Nayo leyo thenda uyithole mhlawumbe egwazile noma uyithole ngendluzula, phela abanye bawathola ngey'bhamu, ngempi. Athi eyongena e-ofisini ebengena nama-bodyguard kuhlonyiwe, aveze isibhamu ukuze odedela amathenda asabe. Usuke ngaleyo mali usuyitholile wakhe ubhazabhaza wendlu, uthenge imoto kanokusho. Ngiyakuhlebela nje, yazi ukuthi ngiyakuhlebela ngoba ngiyakuthanda. Ngeke ungene ezulwini ungasivumile leso sono. And esakho sesisikhulu ngoba untshontsha imali kahulumeni, sekufanele uyoziveza kuhulumeni ukuthi wenzani. Nalo owakunika leyo thenda uma nanidudene axoshwe. Uma ufuna ukuya ezulwini, eyi ilikhuni indaba yezulwini we, inzima. Aka-understand-i uNkulunkulu mase kuziwa, angithi u-enjoy-ile wena, sakukhulekela, sakubongela ushaya ngemoto kanokusho, sakubongela usendlini enhle, kanti inhle nje itholakale ngemali engafanele. Sakubongela usesikhundleni esithize kanti wasithola ngokusikhokhela. Ezinye iy'khundla zikhokhelwa ngemali, ezinye zikhokhelwa ngomzimba. Esikhundleni okusona wondla iy'ngane zakho ngemali engcolile. Esikhundleni okusona ukhulekeliwe wenza izinto eziningi engabe awuzenzanga ngoba uphakame ngendlela engafanele. Impilo yakho iyimesi nje, yazi ukuthi iyimesi impilo yakho. Kahle kahle yonke nje into onayo uyithole ngendlela engafanele ngoba uyithole ngemali eze ngokungafanele. Hawu, athi umphostoli uPhawuli, konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Awuyazi uzolahlekelwa yikho konke, awukalahlekelwa, kusekhona okugodlile. Cabanga ukuthi uNkulunkulu uya-understand-a? Hhayi, aka-understand-i. Ngisho ungahola ibandla elikhulu, aka-understand-i ngoba ufuna ubungcwele. Ungcwele yini mntakababa? Ungcwele yini, awunukeki? Wenzani owawungafuni luvele? Wazothetha umphefumulo, kwafa umuntu ngoba usaba ihlazo. Khuluma, ngeke ungene ezulwini. Wakhipha isisu ngoba usaba ihlazo. Ngimithisile ngiwumfundisi, kodwa kuzothiwani? Ngeke sikhiphe lesi sisu. Sisaya phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu. Zonke izinto zizovela. Amahlazo asazovela. Uyakhulekelwa, ubizwa ngesikhundla esikhulu, uhola abantu abaningi, uthumela izwi lakho kutatazele wonke umuntu, kuqhaqhazele wonke umuntu. Impilo oyiphila injani? Sithembile sithi uyakholwa, sithembile sithi unesimilo, kanti ebusuku wena wenzani ngezandla zakho? Wenzani? Ubukani efonini yakho? Ubukani ku-T_V yakho? Sisaya phambi kaNkulunkulu. Zidele lezi zinto uzilahle. Mawulitholile ithuba uyaphuza utshwala kodwa waziwa. Mawulitholile ithuba uyazihlobisa uzenze zonke izinto abantu abazi. Mntakababa, mntakababa, ngikuKristu ngiyakucela ngiyakuncenga phenduka. Phenduka uvume isono sakho. Buyisane nowonene naye. Uzithathile izinto emsebenzini ungazinikiwe. Ukwenzile okungafanele wafihla. Zidalule, ungadalulwa ngosuku lokugcina ngoba kobe kungasekho ukuphenduka. And esakho isihogo siyoba nzima kunabanye abantu ngoba wena uyalazi iqiniso kodwa ugodlile. Uyasivuma isono awusivumisisi. Awuyikhulumi yonke into. Nabantu ofuna ukuyoxolisa kubona awuyile kodwa uthi usivumile isono. Usivumile sakhuleka usuyile ukoxolisa, usubuyisene nabantu obonile. Konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Yazi ukuthi ufuna uqalephi? Ushaya indiva isithunzi sakho, ushaya indiva ubuwena afe umina. Ushaye indiva ukuhlonishwa kwakho. Kukusizani uhlonishwe kulo mhlaba kodwa ezulwini awuhlonishwa? Kukusizani uhlonishwe kulo mhlaba amadimoni awakuhloniphi ngoba ayazi ukuthi uzosha nawo ingunaphakade. NoSathane akakuhloniphi. Siyakuhlonipha thina ngoba sikwazi ukubona ingaphakathi lakho futhi sizokuhlonipha kanti uNkulunkulu akakuhloniphi. Kodwa sizokuhlonipha kakhulu uma usuxolisile. Sizokuhlonipha kakhulu uma usuzivumile isono sakho. Woza kuJesu. Wenzani usemncane? Vuma isono sakho. Ikhumbule leya ngane oyidlwengulayo. Ikhumbule leya ngane oyibamba ngenkani. Uyamkhumbula loya muntu owamyenga ngoba ufuna imali yakhe ngomzimba wakho. Uzongena kuliphi izulu? Webazalwane, izwi liyisigezo samanzi. Sikhuluma ngezwi lathi umpostoli impela. Konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu. Sambulela uKristu la ukuthi ungcwele. Sambulela uKristu la ukuthi aka-understand. Akasho ukuthi ngoba wena umenzela ukuthi wena kuzoba lula kuwena. Cha. Hey, umsebenzi usazovivinywa ngomlilo. Hawu mntakababa, ngiyakuncenga ngikuKristu, buya, sondela, Nkosi uJesu iyakuthanda. Hhayi, yazi sondela kuJesu, uyakuthanda. Iyodwa into ayifunayo, ukuthi uvume isono sakho akuthethelele. Uvume isono sakho akuxolele. Yileyo nto ayifuna kuwena. Vuma isono sakho mntakababa, buyisana noNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyakuthanda. Ubengeke akubeke, akubekele ukuthi ulalele le nkonzo engakuthandi. Ubefuna uzwe leli qiniso kodwa bese uya-act-a. Usenethuba, usaphila, umphefumulo uhlangene nenyama, vuma isono sakho, uhlukane naso. Zingcwelise phambi kaNkulunkulu ngoba yena ungcwele. Ngeke ungene ezulwini ungekho ngcwele. Bayakhala esihogweni, bacula ingoma, iyona yodwa eculwayo, umaye. Kukhala abantu, ayagedla amazinyo, impethu yakhona ayifi. Yazi indaba ingafi impethu yakhona? Iyinsimbi, iyashisa, mayingena kuwe emzimbeni uyasha, iphinde iphume ngapha. Uma ungaziphethe kahle, uziphethe budedengu ungenaso isimilo, iNkosi uJesu esekuyabakhombisa ulala nenyoka eney'pikili enama-spikes emzimbeni. Le nyoka ingena kuwe esithweni sangasese ikushise, iyashisa iy'nsimbi, iphumela ithanda ukuphuma khona, ukhale, ukhale. Yazi ngendlela okhala ngayo usuke ungakaqali ukukhala, usuke usazokhala ngoba ingunaphakade ayikaqali. Woza kuJesu. Isikhathi sokudlala siphelile. Ithempeli likaMoya oNgcwele leli, usudlala ngalo. uNkulunkulu uzokuchitha. uNkulunkulu uyakuthanda. Ukuthumelela indodana yakhe yafa, yafela wena, yafela mina, kuba sibe ngcwele phambi kobuso bakhe. Ungcwele nje, uhlanziwe ngegazi likaJesu, uzivumile izono zakho, unqobile noma kusekhona esikuhlulayo. Sizokuhlula isono sakho uma ungazivumile izono. Uzonqoba kanjani isono esisodwa kodwa lezi ezinye zihlezi ngaphakathi? Ngoba umoya phela lo. Uzosiza ukuvuma isono. And isono uma sivunywa sigonyuluka ukhipha yonke ingonyuluka nalapho saqala khona. Mhlawumbe wena ungitshela ukuthi uzivumile izono zakho, angikuphikisi. Kodwa pho yini kunesisodwa ongakwazi ukusinqoba? Ingoba awuzivumisisanga nalezo othi wazivuma. Uma uthatha ubheka uhlehla, awusho ukuthi ithuba lokuthi uqale phansi ukholwe. Uqale phansi ukhonze uNkulunkulu ngoba ubuthi uyamkhonza ubungazi. Wena ngesikhathi uvuma wathi ubuhamba inyanga. Kodwa awushongo ukuthi wawuyoke wa isiphi isizathu esakusa enyangeni ingonyuluka imsuka wayelani enyangeni. Awushilo futhi ukuthi yakunikani walwenzani. Wavuma wena ukuthi wamdlisa kodwa awushongo ukuthi umuthi wamdlisa ngawo kwathathwa ini nani yakho yahlanganiswa wamdlisa. Wavuma isono sokugcaba, awushongo ukuthi ugcatshwe phi naphi naphi. Yikho ikuhlupha lento, yikho ekuhlupha lamaphupho amabi. Ngoba ngesikhathi ugcaba waze wagcaba nalapho-ke. Lapho-ke wagcaba khona wabeka idimoni elizenzela umathanda phezu komzimba wakho. Hhayi isono siyavunywa. Yabona uma usivuma usho konke okwenzeka bese ngiyakukhuleka. Qalekisa imimoya ngithumele esihogweni ukhululwe ngoJesu Kristu inkosi yethu. Uzokhululwa kanjani ungasivumi isono sonke? Ungayisho into owayenza. Ungakusho ukungcola owakwenza. Hhayi, mina ngibona ngathi ngenxa yesikhathi angivalelisi. Ngiphinde ngifunde uvesi 7 novesi 8, Philip chapter 3. Kanti-ke lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu iNkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Yazi abanye balahlekelwe imishado ngenxa kaJesu ngoba lo mshado ubungalungile. Awuyeke awudele. Awudele awuyeke ngoba lo mshado ungcolile unesisekelo esimbi uqala emjolweni. Awuyeke. Ulahlekelwe yikho konke. Yazi uma ngisithi konke sisho konke ngisho imali. Ulahlekelwe yikho konke ngisho umsebenzi ngoba awulungile ungcolile ukusesihogweni. Lahlekelwa yikho konke ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu. Masikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga Nkosi. Kufanele sikhule kukwazini ngoba kunezinto ezizosenza singangeni ezulwini ngoba singafuni ukukhula ekukwazini. Kodwa ezizothi uma sesikhulile ekwazini, uMoya oNgcwele uzambule. Ezinye zazo azibhaliwe eBhayibhelini. Zambulwa wuwe Moya oNgcwele ngoba wena uxhumene noBaba, uyingxenye eyodwa, uyakwazi uBaba akufunayo. Elithi izwi, uNkulunkulu uhlolisa uhlolisisa konke okufunwa nguMoya. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngaleli vangeli, siyabonga. Basize abantwana bakhe ezindaweni zonke, kakhulu abasemkhosini baqinise. Khona Nkosi asebezwa amandla kuphela. Ngiyacela ubaqinise babekezele sekuseduze. Usuku luka-10 lolu kungukuthi kusele eziwu-11. Sesicishe sibe kuhhafu womkhosi wethu. Basize Nkosi abagulayo ubaphilise. Baphilise nabadla amaphilisi. Ngegama likaJesu ophilayo, izwi lakho liyaphilisa. Libukhali kunenkemba eyisika nhlangothi zombili. Ngithumela lona kulowo naloyo njengoba ushilo kumaHubo 107 verse 20. Uthe uthumela izwi lakho libaphilise libakhulule emathuneni. Akube lona loyo ngale nkonzo akhululwe. Siyabonga. Dumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Nibe nosuku oluhle ubaba uNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi.